baboshwa bezwa ubuhlungu obuyisimanga, imindeni yabo yezwa ubuhlungu obuyisimanga. Abanye ababelela inkululeko bagwetshwa intambo bayonqunywa benqunyela ukuthi balwela inkululeko. Asikwazi ukuthi namhlanje sikukhohlwe lokho thina ndemnyama. Sicabanga ukuthi konke kuhamba kahle ngoba siphethwe abaholi abahlakaniphile, abathi bahlakaniphile, abakhuluma yonke into labangasinakile, abasinaka kuphela uma kuthiwa abayokhethwa, uma kuthiwa kuyokhethwa abantu, uma beqeda ukukhethwa bakhohlwe yithi. Ngikusho lokhu ngoba akekho nje la phakathi kwethu njengoba sibangaka ongafakaza ukuthi nake nezwa ephalamende lela sakhetha khona obaba nomama ukuthi bayosimela bekhuluma ngenhlupheko yethu. Awukazi ubezwa ukuphikisana ngokuthi umuntu omnyama akafiki enkululekweni ephelele. Kodwa njengoba kuze ukhetho nje bafuna sibakhethe babuyele ephalamende futhi. Ukuthi bazosenzelani-ke manje lekade bengasenzeli yona? Bazozwa yini uma sibathuma manje ngoba sekuphela iminyaka engama-30 sibusa, kodwa kunanamhlanje sisahlupheka. Abanye bethuke inhlupheko abayizwa ngendaba, sidlule kuyona. Sadlule enhluphekweni-ke sisaphethwe abacindezeli, sesidlule enhluphekweni sesiphethwe abakithi. Ngiyekuthanda ukwenza lo mzekelo ngoba ngicabanga ukuthi umzekelo obalulekile noma lesifanekiso oyisifanekiso esibalulekile. Ngenkathi mina ngiboshwa ngo-1963 ngiboshelwe umkhonto wesizwe, right. ngagwetsha 10 leminyaka izitha zami. Noma kunzima ukuhlala ejele kodwa ngangazi ukuthi ngila ngoba izitha zami azingifuni. Ngabekezela ukuthi ngiwudonse u-10 years ngize ngiwuqede. Ngaphuma ngaqhubeka nenkululeko inkululeko, angizange ngiyeke. Ngathi izitha zami noma yithini ngeke ngihlale abantu bakithi becindezele. Emva kwalokho bafuna ukungibamba kwesibili. Ngase ngikhalela ukuthi ngichithe u-10 years wonke ngingalo ngisejele nje. Manje ngeke ngivume bangibambe. Ngaphuma ngayojoyina abafowethu nodadewethu ngaphandle ukuthi ngiqhubeke ngingabe ngisawuhlala ejele isikhathi eside. Ngaphandle salwa inkululeko, ngahlala iminyaka engama-10 neminyaka 4.5 ngingaphandle. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi kuyoxoxwa ngenkululeko. Ayikho into engiyenqenayo, angikaze ngenqene ngenkathi abacindezeli besicindezele. Ngangibatshena ukuthi ngeke uma sihlangana endleleni kobo wafa ngoba babesicindezela. Ukuhlala kwami ejele ngaleso sikhathi ngangazi ukuthi izitha zami lezi zingihlalise ejele. Sakhululeka-ke bakwethu, sakhululeka, sajabula sonke. Kwaphuma abaholi bethu emajele, sathi sikhululekile. Kodwa kude buduze nje ngiyethemba ukuthi abaningi bangafakaza kule nkululeko yethu yokuthi sikhululekile, yokuthi ithina manje sesiphethe izwe. Ngaze ngathola ithuba lokuthi abantu base-South Africa bangikhethe ukuthi nami ke ngiyihole lelizwe, ngilihole impela, ngiliphathe.
okuningi izama ukwenza ngcono isimo somuntu omnyama. Ngithi abacindezeli kuphela abayongizondela lokho, kodwa ngabona sengizondwa abakithi. Uyabona mawuphethe izwe uthiwa umongameli unikezwa ihlandla ezimbili. Abakithi ama-comrades akhe mina ngicela ukuthi phuma manje noma ungakaqedi into. Awusokwenze njani? Ngenzeni manje awenzanga lutho. Ngoba ngelinye ilanga ngonitshela ukuthi kwakobani. Bathi kimina mangibabuza khona babizwa ngegama elilodwa elibahlanganisa kuthiwa i-top 6. Hayi noma niyayazi nama ngiyazi. Uma ngibabuza ukuthi ngenzeni bafowethu bathi awenzanga lutho. Manje angiqedi ngani ngoba phela sathatha isinqumo sokuthi umuntu uyophatha azaqeda kufike la. Kwathiwa lo president ongenile usho izinto ezithandwa abantu. Awuzithini lezi zinto na? Kwathiwa hey abantu bamthanda kakhulu uthi thuma mina. Thuma mina. Yebo na. Lokho songafuna ukuthi ke ngiphume mangakaqedi ngoba ngaleyo nkathi ngangifuna